Except bafethu, welcome to Amfila again. Yazi kwenzakalani bafethu ne. Maybe niyazana ukuthi abantu bavumula. Lamashida lawa aboThibo sizinja zegame abantu becampus entertainment 012 abantu besikusenza nabo amashow uyajelana nani yabo. So lamashida wami lawa anenkinga abana bafazi basengile. So mina I'm here to help them with bashona. Intana yakhe nitsana. Right. Yeah. So kuma ke bolela fana ke re o campus entertainment ka fela lena ba fana le dishima nawo. So now I'm just trying to help you guys on that again. Bokele yabo liphila mna because beke kwata la ka mhluku ngaphela kuthana bawuchitha makalena dololo athela njalo inje trenta so wena njalo la ka import ulala lena eshonele yana cherry bona yimo guys ana yi bona yes yona le moyo la jo ba re ke mbali shapa second year diploma da go 26 yeah okay kale ke crash ngwana like since last year safihla yijo and so ke samona like lena class and sharp very akithu like ke mo approach you and sometimes I wrote about if you know to sometimes sure braya so get maybe since le showing one feel or exactly like out or maybe one feel or okay wataba mo show ngespana ya ngithi sinjaga ke mo show njaga like obutse no ya sure valo ena no obutse ngwana no go feel ya go ka 5 minutes o be sto saw only 5 minutes that mo 5 minutes nge o setse make show dapa o etsa by all means o khonitse ngwana no la ka o to mo tsore ena phata kana la idlala ka go nya go thusa o ntse kwa baba because ya bona kwa baba tsore la nna le bona magawa itse tsore so itse tsala ofethu note no thibo sa tshwele media stand number 27 si ofethu Sabiso. Koko. Sandra. Ikuna umba. Uyelo. Bafethu, Uzana fethu, bali. Mamela mbali, yazenzakala nembali. Mamela. Sipalele uThibos. Yebo. Kuya ngifila obya. Ishoyisha. Yes, no, asizi. Ungasikoteli thina senzanga lethu Thibo sisibhalele. Marakazi wayenza story. Uyasibhalele nomthandisi. Mamela. Mina ngizongaba ngile 5 minutes ukuthi wena naye niqede nikhulume ngoba untana khona itafuna ukutshela yona. Oh, uzokhala phansi esikolweni. Say 5 minutes. Something. Oh, yabona le shole. Bathi owangifila obya. So ngibhalele khona uthi bangisiza yabo. Ekhale kufila so lula fathi rebona. So wena wangifila obya. Wabona. Ngiflo confessa my good rock apila. Yo, marakazi wayenza story. Lebelela camera phela. One feel or yeah. I present. Marakazi. Okay, azenzalana. Untwana, awudento siyenza maybe siyadlala kanjani. Untwana usibhalele sikhathi ngoba ngiyambona yena ngathi yakusaba ne. Untwana usibhalele sikhathi ejona. Enelethini yakhe yazi beyithini? Beyithi umbali. Since ngimthanda from the first day. How? Yezona. So ntekena balo wathana but bangazi ukuthi akungene kanjani nje so abhalela thina sazama ukuthi like sihlanganise yabo so kumele wena manje angazi ukuthi like uyamfila ngimfila singekudeni une boyfriend nginayo phela nsambe ukuthi wosi mana nje amathumbu nomani guys abantu okay so hamba ke wangamphili ke ngayazi ngamphila akachazi ngani because uhlala nokuqondile kwenzani nayo gelo ngakho lokelo ngani utshela nayo kanjani lo ufuna lo no Thibo sithi ufuna wena nangazi ukuthi ufuna lo ungabali kama ngiyacela ngidilitele into ngicela ne boyfriend yami please yo angazi ke phela thaba kwenzakalani ngani Lethi show la wangifila ubhalile nje angazi cabana naye noma cabana naye exactly ngoba ngiyabona niyasaba ukukhuluma ne angimsabi
Jo, bheka lo muntu la, nombheke la. Tshela umuntu uyamthanda. Jo, ngiyakuthanda. Oh, mara guys yo. Awufuni bafana? Ngifuna. Why? Ukenzeni Mara ntwana? guys yo namakina. Na unomqondisa uthi yena akajoli naye ngisho. So ke. Manje ufuna kimi. Uthi Ngoba igama lami itocabanisa so bheka ke like ngeke at least mina ugawuntana like ichance mina ngimkhulumele yabo. Ayikho into ongamkhulumela ngayo ayikho. Okay. Hamba thabanye. Okay, yena ubhayisa maboze namakhamera. Anginazi noma because ayi bengeke nje. Wena ngoba semjwayele. Mana ithabanye mantabanye. Why? Why ngomthabanye ngimfile ngimthandi. Yazi show ithini ithi wamfila obeya. You don't have to umfile manje. Angisho ngizozama ukuphila relationship from step 1. Phela relationship and vele ngithanda le 2. Hayi, step 1, step 2, step 2. Masinini. Athabanga serious. Wenza sona ama-camera. Ngifila. Ngikufile ngiphendulile ngisho. Ayi, dai. Sami. Ebafethu. Hayi. Hayi la bafana banebhadi la babekhambeza that zame kwasanya ama crash sigena ngapha siphuma ngapha mina ngisazi intwana yami. Hayi awuthi siyosiza abanye. Abanye yabo. Ngibongile nasana sami. Umbaliso umona Angathabanga yazenza so. Ayishaba mbali yeke ngisho like uphile ukuthi untsheta umfila ngisho. Ya ngicela ngomkwateli Monday classini ngisho. Because nabakaze expose at wefila ngikhona kubo. Mhlolo lo. Umhlolo maka like bakabuza ukuthi ngifila kanjani. Guys baba yenza right. Wena okay, beside the table ngawona icrash when last school. Ngifuna next, ama crash ngifuna next. Avesi. Niyamuza umbalo utakana crash kana next akafila uthabangi. Hey, Timos. Hi boy. Uraf. Avesi. Uraf. Until you catch up with us for another episode of it. Sabi senata abanye abantu abafuna ukufila kanjani. Sharp netani. Oh mara. Izo